Ngithi siyazi ukuthi sikhulekile ilanga leli likabishop. Sihleli lapho nje bazalwane. Akunamonakalo thina lesosho sizosusa nje umthungi la. Bese kuhlala uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi laba abaphuma ngenzansi bayazi ukuthi le ngubo zabantu abadala ithinta inomobile. Simhloniphile gogo besonto ngazi ukuthi ninenhliziyo ephayo. Mangabe yazazi uyancishana. Ngikunika ithuba manje ukuthi ngikhulume ngezinyawo phansi. Jesus. Khona ngizohlangana nalo. Mawuyazazi ukuthi uyancishana. Awumthandi lo baba njengoba ngimthanda. Yeah. Hayi angesikheke kabi sokucabanga ukuthi vele ukhathela ngithi senibani. Mawubona ukuthi no ubudala bami abusangivumeli ngini isikhathi eside. Haleluya. Senzela ukuthi le nkonzo igcine kahle. Amen. Asifuni futhi makufika le nkonzo kaBaba ozosenzela umsebenzi athola ukuthi sesimosela ngisammosela ngenhliziyo. Bawungena inhliziyo efisela labazalwane inqubekela phambili. Hayi ungazi ungahambi nje fast uthi. Yabo uyozofika le yabo. Amen. Abaholi. Ngiyacela sizothi masiqeda nje ukuzikhulekela. Lezi ngobo uBishop wala ekhaya. Awuzimando zothatha isitwa sombolo sibambe nesandla. Kanjalo mama uthathe sikagogo. Oh Jesus. Hallelujah. Mangalunganga futhi ekamereni liphezulu. Socela uoversee. Orucela umuntu ungabajampise vele. Sekayazi ukuthi usho ukuthini. Angithi ngenzela indlela labaholi. Oyiwani ugogo kulapha. Ozonikelela lesambatho ukuthi ukhayele indlela ngathi oke wasonta labazali balabantu. Owazi abazali balabantu uzopha ngenhliziyo ehambayo. Evuma angithi niyazi ukuthi umama wakhe kade emfiselana. Niyazi ukuthi umama wakhe kade emfiselana. Umama ofisa lokho. Ngoba le indlela kaNkulunkulu efuna abantu abakaNkulunkulu abanenhliziyo kaNkulunkulu. Bazalwane noma ningastasha sigqoke sibe bahle kanje. Uma kungalungiswanga into uNkulunkulu ezekuyo inhliziyo ilimele yonke lento esiyenzayo isikhathi. Ngokusho kanje bazalwane lungisani nani ingoma nje endumise right. Hayi lezi isheshana. Right nje ingoma endumiso ezokwenza ukuthi mayiqeda nje ukunikela ugogo lo ozosipha imali emhlophe anikele ngayo bese siyaqhubeka ngezandla. Suka kutekela nabazalwane. Alikha igama Asiboleka sicelele kuNkulunkulu. Mighty God. Amen. Ubaba wenu lo bazalwane. Hallelujah. Zonke izinto ezinhle enifisa enkonzweni yedwala. Funeni ifihlela. Ngomthandazo. Hallelujah. Noma umela umekhona uphose. uNkulunkulu senzele ubaba wethu abe nomusa. Asinake. Athanda ibandla. Yabona abe nalezi zinto eziright ezizokwenza ukuthi le bandla lingasweli inholi. Yebo. Ngoba umonakalo yaza uqala endaweni eningi. Uqala la. Yebo. Yabona la? Mase niqala ningasamthandi kahle lo baba. So uqalile umonakalo nambeka amabali uNkulunkulu uyasuka kuleyo ndawo. Ngoba iconnection yenu noNkulunkulu irregardless of what iqala la.
bangcolisa indlela yabo balimaza ikusasa lethu. So manje ufuna sazi kahle ukuthi sithandazela nokho isitsha esibalulekile edwaleni ukuze sophatha ukudla okuzonenza ukuthi lingaphathwa izisimaniqedwe. Ngehlela ngenzansi nginika lo gogo isihlabelelo besalungisa abazalwane nje sendumise right bese siqhubeka. Sesivumile ukuthi siyothwala isiphambano. Yanginusa kandikhona ukuthi ibale nabo. Endleleni abazoyithatha abazoyihamba. Ibani nabo kulolu hambo nabo. Ngiyacela ngathi uNkulunkulu anganisiza nani. Ukuze zonke izinto ayikho mnandi. Ukuthi ngizwa ningihawula. Ngizwa ngifiyela usizi. Uma ngazi ukuthi ngiqale phi nani. Kungakho nje ngibala nosizi. Jesus.
phambi kwenu uphahla umuntu iskill sami sithi sisibusi ngingaleki lelo yangichaza nalo ngizocala ngibonga uNkulunkulu it's by design, by choice, by liking ukuthi Flower Girl kube yiyo yokuqala ukukhuluma umama noDavis umama nobaba sebedrogile nabahle mabangancomanga ngaphandle namanje ngisasho nabahle ngicela sifane theni izandla zabo formalities yabona iproblem ukhula kayishereli next manje mase kafika lana ngafuna ukuthi ngivule iplastic le uthi izovulwa seyila kanti kunama design kwakuhle eyami ipart imnandi lesekuya ngokuya ukuthi ngiyayijwayela sesongena ku praise and worship mangithi ngiyayijwayela that means ukuthi nya investa kuyo into onendaba nayo mawazi ukuthi iyakuhlula invest in it uze ukuthi hayi sengizoyijwayela because of the fact ukuthi anytime bangathi hayi asinandaba ukuthi uyacula kwazi ukucula sizokufaka ku praise and worship and njalo mangimana the first thing engishoyo praise and worship is a lifestyle ngiyazi ukuthi uzopraise worship emasofika la eclassini praise usendlini praise ukuphi praise usemsebenzini praise umuntu usekancomile athi wamuhle namhlanje it is a blessing on its own praise yethu and worship namhlanje imile on Jesus our greatest leader whereby mangifunda namhlanje ukuthi inkonzo yethu imayelana nani ngathi let us seek leadership within each other amen singabheki leadership nje kuphela etafuleni but let us seek leadership within each other angifuni ukuthi kuze kube isermon ngoba niyangazi ngicela umpriest umchunu angifundele incwadi kaPetro oqala uchapter 5 verse 1 to 5 Hallelujah. Amen. Sizobheka uPetro oqala isahluko sesihlanu ngizoqala evesini lokuqala. Isihloko sifunde kanje ukuziphatha kwamalunga nokwabasha. Ngakho ngiyawancenga amalunga aphakathi kwenu mina engiyilunga kanye nawo nofakazi wezinhlupheko zikaKristu nomhlanganyeli wenkazimulo ezakwambula ngithi yalusani umhlambi kaNkuluNkulu ophakathi kwenu kungabi ngokucindezelo kodwa ngokwentando kaNkuluNkulu kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo kungabi njengabazenza amakhosi phezulu kwamabandla enabelwa wona kodwa nibe yizibonelo zomhlanga uyakuthi nxa esebonakaliswa umalusi omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongabuniyo ngokunjalo nina basha thobelani amalunga kepha nonke embathani ukuthobeka nithobelane ukuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo kepha abathobekileyo ubapha umusa amen. Namhlanje praise and worship yethu is simple. It's speaking about the inversion principle whereby ithatha umuntu ole in first ambekele egcineni. Ithatha umuntu who might think because bahlala babuza what is the kingdom of God and how do we inherit it, but in the kingdom of God everything oyazi yomhlaba iya the opposite way. So if ufuna ukuba ezulwini kumele uqale uyithobe la emhlabeni. That's the way inversion principle is khuluma ngakhona izothi so that you can receive unfolding crown of glory. Mangikhuluma about leadership ngikhuluma ngawe mabazothi bhala ama merit and demerit esikolweni ngikhuluma ngawe mabazothi bhala bonke bebangumsindo. That is a form of leadership. Umama mabathi bhala imali emsebenzini it's a form of leadership. Obaba mabathi hayenza nisho ukuthi bonke baphelele emsebenzini it's a form of leadership. So manje uNkulunkulu namhlanje masizosukuma sizodumisa uthi as leaders let us walk in faith and in trusting God fully.
Uthi he is the creator of the heaven and earth and everything in between it. That means ukuthi nanoma yini othi uyayikhulekela makuwe yakho ithunyelwe nguye izomsebenzela yena. That is the power of prayer. Whatever you pray for, that is for you, from him will work to serve him. Masasibheka laphaya ku Matthew 17 verse 20 to 21. It have faith as small as a mustard seed, so that your words can tell a mountain to move from here to here, because with you nothing is impossible. Ibuye futhi ku 2 Peter chapter 2 verse 9. It you are God's chosen creature. You are God's chosen people to serve a light that is supposed to light up for everything. Matthew 5 verse 4. It you are a city on a hill where your light cannot be hidden. Masasukuma manje, remember the leadership that is in you. Anything that God has trusted you with. And then umbonga uthi uNkulunkulu ngiyabonga. Nanokuthi umthembe ukuthi mvusa abantwana ekseni. It is a form of leadership that I am taking today. Jesu langa.
Jehova wenu inkosi nondlulisa namhlanje wawuyona nasemandulo besiyo namandla wonke namanje sibabaza amandla wakho Nkosi namandla wonke namanje sibiza wena Jehova uphakeme Jehova uyabusa emhlabeni nasendleleni zethu qhubeka ubuse Nkosi namandla wonke ngoba wena babuyinkosi nomsindisi babona amandla wonke Jehova Amen. Bazalwane sesongena kulokhuzana kuma messages. Amen. Sekuzoshintsha lokho. Bazalwane la siqashile but ngenxa yesikhathi sengizoqala ukuthi ngibe bese ngiba punctual ngesikhathi ngoba kusese umsebenzi futhi abaholi badlulisa. Amen. Ngizocela nje kulaba ngizobabiza ngizocela nje 3 minutes kuphela. Amen. Oh amen amen. Amen amen. Sizocela nje ukuthi ke shifte ukuthi ke shifte kule izongena after bazona isikhathi bazona seku10 to 2 ngizocela ukuthi manje ngizothi mangiqeda ubiza la bengizobabiza nomsebenzi engizowenza manje and then bese ngicela u-lady pastor Monsu angithethele over ngizohenda over kuyena ngenze ukuthi mase kwenzeka understand la ilokho ngizocela uxolisa nje mase ngiphuma angithi manje iyolonda abandaba yakho sizocela bazalwane ngizocela engizobabiza phambili and then uzothi u-lady overseer wethu and then bese ke enza umsebenzi
phezu kwabo. Ngizocela u-elect Sine no-elect Mama Langa no-elect Mama Ntombela bese ngaba phambili babekele itulo la ngesidlo ngisihlabelele ndeni Jehova, amen bazalwane. Ngithanda ukubingelela abaholi bonke ngokulandelana kwezitulo zabo. Ngibingelele abasihambele noma our fellow brothers and sisters that are here, amen bazalwane. Ngibingelele kuma elder wethu, ngibingelele kumama nentombi, yethu neinsizwa nobaba, amen bazalwane. Ngithanda ukubingelela abazalwane nosingaye esingabo namhlanje amen bazalwane. Ngizocela ukuthatha umsebenzi engiphiwe wona bazalwane, umsebenzi to charge and make vows go-priest elect wethu amen bazalwane, ukuthi formally nabo abama-priest without the elect amen bazalwane. Inkonzo yokugcoba amen bazalwane. Ngizosebenza kanje bazalwane, ngizoba nohlelo lokufunda charge yabo, ngithi mina mase ngidlulisela kubona bazofunda ama-vows wabo one at a time, passing on to the next one, passing on to the next one. Ekugcineni ngizocela ibandla lithi amen. Abazalwane sizosebenza kanje, ngizothi mase ngifunda the charge yabo nomsebenzi abanikwa wona, ngizocela abahlale phansi. U-Archbishop elect wethu unomusa kakhulu utheni ngabhuqi ngahlala phansi amen bazalwane. So uyanispoila, uyabona bayanispoila ngahlala phansi, and then mase kwenziwa ama-vows for each one that will read uzosukuma ayenza ama-vows, pass on to the next one, uzosukuma on to the next one amen bazalwane. Ngithi kulabazalwane a message directed kubona nebandla lilonke lezala lokuphila phambi kokufakazi nabaholi bethu namhlanje amen bazalwane. Ngishilo ngathi labazalwane bawo priest elect that are being ordained to become official priests of idwala lokuphila amen bazalwane. Ngimi phambi kukaJehova nebandla eliwubufakazi emsebenzini engiwuhlelele uJehova wokunikezela abazalwane umsebenzi. Isibonelo esihle na ngezikhathi zonke uhloniphe ubuholi bonke bebandla, ulandele nemigomo yebandla policies nangemithetho sisekelo yebandla the constitution ye-Rock of Life ngezikhathi zonke. Uzokwenza ngawo wonke amandla ukuthi umbono the vision yomsunguli webandla the founder ube ophumelelayo futhi uthembele kuye izikhathi zonke. Uqikelele ukuphumelelisa zonke izimiso uJehova azimisele ezwini lakhe ziphendulele ithuba sekungelakho manje. Uyawemukela umsebenzi onikezwe wona na? Mina Magnificent Alpha Samuel ngiyawamukela umsebenzi wokuba upriest ebandleni le-Rock of Life. Ngiyathembisa ukumesaba uJehova nokumlalela nokugcina zonke izimiso zakhe ebandleni nasebubini. Ngizimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho nokugcina imithetho yonke emisiweyo. Ngihambe nokuyinji yokusungula ibandla zikhathi zonke, noma kubi noma kukuhle, ngingakhethi bala lamuntu.
sizokhuza lapho kufanele khona, sikhuze kuyisikhathi noma kungesiso, mufundise izwi leNkosi ngeqiniso, lingathembisi ngalo futhi lingashintshi izwi leNkosi uJesu Kristu owalifela ibandla. Lihambe ngentando yakhe, ngiyathembisa ukulihlonipha ibandla nezivumelwano zalo njengomholi walo. Ngicela iNkosi ingisize. Amen. Ngiyakholwa ngoMkhulu uYise, uMdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholwa ngoJesu Kristu, indodana yakhe ezelwe lodwa, iNkosi yethu, owathathwa uMoya oNgcwele, wazalwa intombi uMariya, wahlushwa uPontiyus Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wambelwa, wehlela endaweni yabafileyo, ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uYise uMenenamandla onke, lapho eyakubuya khona ezokwahlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa ngoMoya oNgcwele, ibandla elingcwele lomhlaba wonke, inhlangano yabazingcwele, ukuthethelelwa kwezono, ukuvuka nemizila ekufeni nokuphila okuphakade. Ibandla alisho lithi Amen. Ngiyathembisa ukumesaba uJehova, ukumlalela zonke izimiso zakhe ebandleni ebuhleni nasebubini. Ngizimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho, ukugcina imithetho yonke emisiweyo, ngihambe ngokwezizimo lokusungula ibandla izikhathi zonke, noma kunzima noma kukubi, ngingakhethi ibala lamuntu. Ngiyokhuza lapho kufanele khona, ngikhuze kuyisikhathi noma kungesiso, ngifundise izwi leNkosi ngeqiniso, ngingathembisi ngalo futhi ngingalishintshi izwi leNkosi uJesu Kristu owalifela ibandla. Ngihambe ngentando yakhe, ngiyethembisa ukulihlonipha ibandla nezivumelwano zalo njengomholi wakhe. Ngicela iNkosi ingisize. Amen. Ngiyakholwa ngokuthembisa uMenenamandla onke, ngiyakholwa ngoJesu Kristu, indodana yakhe ezelwe lodwa, iNkosi yethu, owathathwa uMoya oNgcwele, wazalwa intombi uMariya, wahlushwa uPontiyus Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wambelwa, wehlela endaweni yabafileyo, ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngasokunene sikaNkulunkulu uYise uMenenamandla wonke, lapho eyabuya khona ezokwahlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa ngoMoya oNgcwele, ibandla elingcwele lomhlaba wonke, inhlangano yabazingcwele, ukuthethelela kwezono, ukuvuka komzimba ekufeni nokuphila okuphakade. Ibandla alisho lithi Amen. Ngiyaqhubeka Ntombela, ngiyawamukela umsebenzi wokuba ngu-elect ebandleni le-Rock of Life. Ngiyethembisa ukumesaba uJehova, ukumlalela
ukubaleka nokugcina zonke izimiso zakhe ebuhleni nasebubini. Ngizimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho ngokugcina imithetho yonke emisiweyo. Ngihambe ngokwevizini yomsunguli webandla zikhathi zonke, noma kubi noma kukuhle, ngingakhethi ibala lamuntu. Ngiyakukhuza lapho kufanele khona, ngikhuze kuyisikhathi noma kungeyisiso, ngifundise izwi lenkosi leqiniso, ngingathengisi ngalo futhi ngingalishintshi izwi lenkosi uJesu Kristu owalifela ibandla ngihambe ngentando yakhe. Ngiyethembisa ukulihlonipha ibandla nezivumelwane zalo njengomholi walo. Ngicela inkosi ingisize. Amen. Ngiyakholwa nguNkulunkulu uyise umninimandla onke, umdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholwa nguJesu Kristu indodana yakhe ezele yodwa, inkosi yethu, owathathathwa umoya oyingcwele, wazalwa intombi uMariya, wahlushwa kuPontius Pilato, wabethelwa esiphambanweni wafa, wembelwa, wehlela endaweni yabafileyo ngosuku lwesithathu, wavuka kwabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngasekunene sikaNkulunkulu uyise umninimandla onke, lapho eyakubuya khona ezokwahlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa ngumoya oyingcwele, ibandla elingcwele lomhlaba wonke, inhlangano yabangcwele, ukuthethelelwa kwezono, ukuvuka komzimba ekufeni nokuphila okuphakade. Ibandla lisho lithi Amen. Ngiphakama ngoba ngenhlanhla uNkulunkulu wenza ukuthi angikhumbule isikhathi sami sengiyendlela ngasezikwazi ukujima. Haleluya. Wenza ukuthi ngalokhu ngibuka isikhathi. Manje ngikhola abantu abaphethe isikhathi. Ayibonge inkosi. Abalokhu besho ukuthi lo isikhathi sesiphi. Ayibonge inkosi. Manje ngayo ngizocela ukuthi umholi wami uBishop Ndanda angene enkonzweni yokuchaja uBishop elect sale sesenza ichaji ngiphelela bese ke ngizosebenza ngalabazalwane inkonzo zabo bese siyazi kodwa leyo kuchaja sale sesenza abazalwane senzela isikhathi angazabaleke nomdlalose athi no nisuke naqhubha isikhathi sabaside kodwa nje ngicela ukuthi le asale sedlulisa umholi wami akhona ukuthi adlule kuyo uBishop nomama uBishop ngesikabelelo nje sobathishane ngicela abahlabelelayo babheka abantu abaphethe uhlelo bazalwane la umzalwane wethu umsebenzi
ebandleni likaJesu azisungulela lona wazilobolela lona ngegazi lakhe elaphalala esiphambanweni. Bazalwane thina sonke singumsebenzi wezandla zikaJehova futhi ubukhona bethu emhlabeni kuyinjongo yakhe. Ngalento ngimi phambi kwenu ukuba ngifundise umzalwane omi phambi kwenu manje. Ngithandaza ukuba uma ewumukela lo msebenzi abe yisisebenzi esithembekile kuJehova nasebandleni lonke jikelele. Mina Zakhele Dladla ngimi phambi kwenu ngibuza ukuthi uyawuthatha na lo msebenzi onika wona wokuba ubhishophi ebandleni le-Rock of Life, idwala lokuphila. Uzoba isibonelo esihle na ngezikhathi zonke. Uhloniphe ubuholi bonke bebandla, ulandele nemigomo yebandla, policy, nangemithetho sisekelo yebandla, constitution yebandla le-Rock of Life ngezikhathi zonke. Uzokwenza ngawo wonke amandla ukuthi umbono ngevision yomsunguli webandla, founder, ube ophumelelayo futhi uthembeke kuye zikhathi zonke. Uqikelele ukuphumelelisa zonke izimiso uJehova azimisile ezwini lakhe ziphendulele ithuba sekungelakho. Amen. Mina Sibusiso Zimande ngiyamukela umsebenzi wokuba ubishop ebandleni le-Rock of Life. Ngithembisa ukumesaba uJehova, umlalela nokugcina zonke izimiso zakhe ebandleni. Izimiso zakhe ebubini nasekuhleni. Ngizimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho ngokugcina imithetho yonke emisiweyo. Ngihambe ngokwevision yomsunguli webandla izikhathi zonke, noma bubi noma bukuhle. Ngingakhethi bala lamuntu. Ngiyokhuza lapho kufanele khona. Ngikhuze kuyisikhathi noma kungesiso. Ngifundise izwi lenkosi ngeqiniso. Ngingathengisi ngalo. Futhi ngingalishintshi izwi lenkosi uJesu Kristu owalifela ibandla. Ngihambe ngentando yakhe. Ngiyethembisa ukulihlonipha ibandla nezivumelwano zalo njengomholi walo. Ngicela inkosi ingisize. Ngiyakholwa ngoNkulunkulu uyise omnini mandla onke, umdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholwa nguJesu Kristu indodana yakhe ezele yodwa, inkosi yethu, owathatyatshwa umoya ongcwele, wazalwa intombi uMaria, wahlushwa uPonti Pilatu, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wambela, wehlela endaweni yabafileyo, usuku lwesithathu wavuka kwabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyise, umnini mandla wonke, lapho yakubuya khona ezwa kohlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa ngumoya oyingcwele, ibandla elingcwele lomhlaba wonke, inhlangano yabangcwele, ukuthethelelwa kwezono, ukuvuka umzimba ekufeni nokuphila okuphakade. Amen. Amen. Mina Nzimande ngiyamukela umsebenzi
umsebenzi enginika wona phambi kukaJehova ngebandla. Ngiyethemba umesaba uJehova, ukumlalela nokugcina izimiso zakhe zonke ebuhleni nasebubini. Ngizimisele ukusebenzela ibandla nokuhlonipha imithetho yonke emisiweyo ngokuzigcina. Ngimsungule ngezikhathi zonke noma kukubi noma kukuhle, ngikwenze ngokwethembeka nangobuqotho. Ngizokhulekela ngezikhathi zonke ngokwethembeka enkosini. Inkosi ingisize. Amen. Ngiyakholwa uNkulunkulu uyise omnilamandla onke, umdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholwa uJesu Kristu indodana yakhe ezelwe iNkosi yethu, owathathathwa umoya ongcwele wazala intombi uMariya, wahlushwa nguPontiyo Pilato, wabethela esiphambanweni wakhe, wambela wethela endaweni yabafileyo. Ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyise uMninimandla onke. Lapho eya kubuya khona ezakuhlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa ngomoya